Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Yithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Hawu siyambonga uNkulunkulu sipho usuku oluhle kangaka. Sisekhona ke lapho ngingakaqhubeki kakhulu. Ngithanda ukudlulisa induduzo yami. Ngidlulisa induduzo yami kuhambe omkhulu bakwaSitekeni. Kuhambe umfundisi uSitekeni waseMthunzini eBrentshini ngempela sonto ngimangabe ngaphazami. Namhlanje sivuka nezindaba ezithi umsunguli wemishini yakwasiza abantu ubaba umfundisi uSitekeni uqobo lwakhe naye usesenkosini. Kanti emavikini amabili kule yaSunday engangiye eMthatha ngayo kwakufihlwa indodana yakhona encane, ubhuti wabo omncane uManfred Sitekeni. Bahambile ngokulandelana eduze ngendlela emangalisayo. Ngiyaduduza kakhulu emndenini yabo, ngiyaduduza ebandleni lakwasiza abantu, ngiyaduduza ngendlela eyisimanga ngoba usiza abantu yilento ayiyona ngenxa yokulalela kwakhe uNkulunkulu. Nakimi ube nomthelela omkhulu baba umfundisi uSitekeni ukuba ngibe la ngikhona manje. Ngiyakhumbula mangaphazami kwaku-2014 ngelinye ilanga ngizosukuma ngishumayele ngesonto kudunyiswa, kwafika izwi lathi kufanele uhambe umtshele umfundisi uSitekeni ukuthi usumfundisi ngikubizile. Mhlawumbe kwaku-2013 angisazi. Ayike ngashumayela ngaqeda, sengiqedile ngayikhumbula leyo nto, ngathatha unkosikazi saya khona. Ngafike ngamxoxela, ngaxoxa, waba nemibuzo ngayiphendula, ngamxoxela nangegama lebandla nokuthi livele kanjani. Saxoxa kakhulu. Amazwi anginikeza wona angiwakhohlwanga kuze kube namhlanje. Wathi hamba ubheke kuJesu, ungambheki omunye umuntu. Wathi lingisa ukhozi. Ukhozi ilona lodwa olundiza la kungandizi khona neyodwa inyoni. Ukhozi lona lodwa olukwazi ukubuka ilanga njengoba nomuntu engakwazi ukubuka ilanga ngamehlo akhe ngqo. Ukhozi lubuka ilanga. So lundiza kakhulu ukhozi, luphakame, ayikho inyoni efika la kufika khona ukhozi. Wathi ugijime kanjalo ubheke kuJesu noma abantu bethini ungaphazanyiswa lutho. Waqeda lapho wayese esikhulekela nomama wasinikeza isibusiso. Engicabanga ukuthi ngangisidinga kakhulu leso sibusiso ngingazi kodwa. uNkulunkulu ohlela izinto. Namhlanje ngisho ngesikhulu isibindi sokuthi wangibeka izandla wanginika isibusiso. Ngigijima ngesibusiso esasinikezwe yena. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngalokho. Hayi angidlule lapho. Kodwa bengiduduza ibhlungu ngendlela emangalisayo inhliziyo yami ukuthi umbaba umfundisi uSitekeni usehambile. Kodwa ngiyambongela, ngiyamjabulela. Uphumule ekukhandlekeni kwakhe. Uphumule. Ngifundile lapha ngiduduza isound ayikho clear kahle. Ngikholwa ukuthi ngizonifakela emva kwale nkonzo inkulumo engene ekhwezini ohlelweni kaduduzanani, ngaduduza ngayikhuluma, ngizonifakela ekhaya lezwi. Kwanga uNkulunkulu angaba nomndeni awuqinise nebandla aliqinise kulesi sikhathi esinzima kangaka sokuhamba komholi nomsunguli. Ayike asibuye size ezweni lethu, size endabeni yethu. Mhlambe ngakayiqali nayo ake ngikhulume ngeTelegram. Kunabantu abanenkinga yokungena ekhaya lezwi leTelegram. Kufanele udownload uTelegram qala, kube ne-app kuTelegram yakho. Emini efonini yakho i-app efana neka WhatsApp. Mangithi yafana ngisho ukuthi ifana ngokuthi njengayo cha. Kodwa njengoba ifoni nama-app
kufanele kube ne-app ye-Telegram. Mawusune-app ye-Telegram bese uyayivula ngokufaka inamba yakho kuyo, ungafaki eyami. Ngoba ufake eyami bazokufuna iPin. Le Pin ongeke uyithole ngoba isuke ithunyelwe kumina. Nami ngidonswe ngendlebe ukuthi ngingayiniki umuntu leyo Pin, ngoba mangiyinika umuntu kusho ukuthi seklone ifoni yami, kuzobe konke sekwenzeka kweyakhe okwenzeka kweyami. So ayikho into esixhumanisayo ngokuthi wena downloada uWhatsApp, ufake inamba yakho, bese emva kwalokho usuzokwazi ukuthi ulibone nentaba yendlu kaJehova. Mawungayiboni-ke ngilink ngifakile ekhaya lezwi kuWhatsApp. Ngamagama sinamakhaya ezwi awu2, ikhaya lezwi liku-WhatsApp, ikhaya lezwi eliku-Telegram. Kune-link ekhaya lezwi liku-WhatsApp ozongena ngayo yokufaka ekhaya lezwi liku-Telegram. Awudingi iPin, awudingi lutho. Uma ufuna iPin shothi ubhala inamba yami wrong, akufanele unisebenzise inamba yami, ngosho ungena ngami lapho. Ngiyabonga, ngithemba icacile le ndaba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke siyezwini lenkosi. Baba oyingcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyakudumisa ngakho konke. Sibonga isikhathi osinikeze sona sokwazi ukuxoxa ngezwi lakho. Khuluma-ke Moya Oyingcwele, ube phakathi kwethu uzambule. Cela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Mhlambe engakayi ezweni ngithanda ukubonga kakhulu inkonzo esibe nayo. Kusukela ngomgqibelo sikwaKheswa, saphathwa kamnandi kakhulu kwaKheswa eMaritzburg. Saphathwa kamnandi kakhulu. Angiyazi leya ndawo, ngagcina ngasayibuzanga. Iseduze noGezibuso, iseduze futhi noSweet Waters. Kodwa ngazi ukuthi kubizwa ngani kula magama amabili. Sasuka lapho saya eMafakatini nomama siyobona isite yokwakha indlu yenkonzo. Saqeda sabuya seza lapha ekhaya ngesonto bese seBhamshela branch kumukelwa umfundisi uSithole. uNkulunkulu bekwambulile ngendlela kwambule ngayo kubazalwane bakhona. Saba nosuku oluhle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Basiphathe kahle indlela emangalisayo. Angithanda ukubika amagama abantu, kodwa uNkulunkulu ababusise bonke abazalwane balapha ya, nabazalwane baseMaritzburg, nabazalwane bakwaKheswa. uNkulunkulu anibusise nonke, siphatheke kahle. Asiyeke ezwini lenkosi esilithola kwabasePhilippians chapter 2 verse 9 kuya ku11. Uthi-ke ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo ongaguqe, wabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sibekwe igama elithi uJesu Kristu inkosi kula mavesi, igama elibhalwe ngamagama amakhulu. Sicacisile kakhulu ukuthi umuntu omelene negama elithi uJesu Kristu inkosi ungumphiko uKristu. Hayi ungumphiko uKristu, ungananazi nje futhi. Kuzokuthusa khona ngoba kunabantu obathembe kakhulu abamelene naleli gama. Kahle kahle inhloso yabo abamelene negama, bamelene noNsibande. So manje noma yini ephuma kuNsibande kubona iwrong, abasaboni nesezwini ukuthi isezwini ke le. Ayike besikade sikoba seEfesu chapter 1. Siqale kuverse 15, ngizoqala khona sigcine kuverse 17, so besiqhubeke ngokuvuma kwenkosi. Ngalokho nami sengizwile ngokukhulukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emkhulekweni yami, ukuze uNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Sidinga umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. uNkulunkulu ufuna umuntu abe nomoya wokuhlakanipha. uNkulunkulu ufuna wambulelwe umazi ukuthi ungubani. uNkulunkulu
ukhulumile ezweni lakhe ukuthi wakhonka inhliziyo kaFaro ukuze aziwe emhlabeni wonke, ngoba inhloso yakhe ufuna ukwaziwa. And uma ufunda uJohn 17, ngicabanga ukuthi uverse 2 noma 3, uthi ukumazi uNkulunkulu noJesu kungukuphila okuphakade. So uma ubazi nje laba abantu unokuphila okuphakade. Asikhulumi ngokwazi ukuthi there is God, or there is the Son Jesus Christ, or there is the Holy Spirit. No, dlula ekwazini amagama, mazi, ukumazi ukuthi ahlale kuwe, aphile kuwe, unokuphila okuphakade. So kodwa lento le iyambulelwa, inkonzo yokwambulelwa. Uthi-ke uverse 17, ukuze uNkulunkulu wenkosi yethu Jesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Uyazi babonakala ngani abanomoya wokuhlakanipha? Ngokuthanda abazalwane. Babonakala ngani asebambulelwe? Ngokuthanda abazalwane. Uthi umpostoli uJohane, sizomthanda kanjani uNkulunkulu esingamboni uma sihlula ukuthandana sodwa? Uphawu lokuthi umzalwane othize wambulelwe umbona ngothanda alinika abazalwane. Uphawu lokuthi umzalwane othize unokuhlakanipha, unomoya wokuhlakanipha, umbona ngokuthanda abazalwane. Ngiyafisa ukuthi-ke siyobuka lapha ku1 John chapter 5, siqale kuverse 1. Yilona loyo kholwa ukuthi uJesu nguKristu, uzelwe nguNkulunkulu. Angithi mayisekuzeleka uNkulunkulu usiyamazi. Kodwa kudinga ukuthi ukholwe ukuthi uJesu unguKristu. Igama elithi Kristu lisho umsindisi, lisho uMesaya. Kholwa ukuthi uJesu ungumsindisi. Ake ngikubuze nje, uma uvelelwa inkinga, ubani umtshela kuqala? Omtshela kuqala ilo kholelwa kuye ukuthi uzokusiza. Uma wena kuvela inkinga lapha ekhaya, udonsa ucingo, ufonela amaphoyisa, umangala, uyazibona ukholwa uJesu. Yini ungaqali ngenkosi uJesu ugcine ngamaphoyisa? Mawuvelelwa inkinga, iwangedolo kuqala, utshele yena. Yebo ube khona ubonile, but ufuna ukubona ukuthi uyamazi yini. Kungukumazi ukumenza unumber 1 ezintweni zonke. Emsebenzini kaNkulunkulu makabe unumber 1 uJesu. Number 2, wena nobambo lwakho. Uma uyikhaphuli usushadile, unumber 2 wena nonkosikazi wakho. Kodwa nje unumber 1 uNkulunkulu nomsebenzi wakhe. So ke funda ukumazi, umbikele. Omunye makuvela inkinga ekhaya, ufonela ubaba wekhaya. Akukho wrong lapho, kodwa uyavela ukuthi wena uthembe, ubeka ithemba lakho kubani? Kumuntu. Makuvela inkinga ekhaya, ufonela inkosana yakhe, indodana yakho yokuqala, ngoba ubaba usahamba, so kuyiyona yona eyiyo la ekhaya. Kwenzani mawenze njalo? Awumazi uJesu. Ngoba ukuba ubumazi uzolalela lelizwi u1 Peter chapter 5 verse 7 uthi niphonse izinkathazo zenu kuye ngoba uyanikhathalela. Lo muntu omtshelayo ukukhathalela kangakanani? Lo mtshelayo mhlawumbe usemsebenzini edolobheni elikude, ngesikhathi umbikela umtshela, mhlawumbe akutshela hamba emaphoyiseni, noma hamba otshela ubhuti omdala, noma hamba otshela, uyabona le nto. Kanti mawuqala utshela uJesu akakuthumi ndawo, uyakulalela abese ya-acta. Akulalele abeseyenza. Ngakho-ke ilona loyo kholwa ukuthi uJesu nguKristu, uzelwe nguNkulunkulu. Nalowo uthanda ozeleyo, uthanda naye ozelwe nguye. Uma uthanda bani? Ozeleyo. Ubani ozeleyo? Asiqale futhi. Ilona loyo kholwa ukuthi uJesu Kristu uzelwe nguNkulunkulu. Nalowo uthanda ozeleyo nguNkulunkulu, siyazi ukuthi nalowo uthanda ozeleyo uthanda naye ozelwe nguye. So uma uthanda uNkulunkulu, uthanda nozelwe onguJesu.
asidlule lapho. Uma futhi uthanda uNkulunkulu, uthanda umzalwane, ngoba umzalwane unjani? Uzelwe naye. Ngikhuluma ngabazalwane abazelwe, ngikhuluma ngabazalwane abaxubile, bazalwane abagqamalazile, bazalwane abenza izinto athi mayinenkinga kubantu. Angikhulumi ngalowo mzalwane mina, ngikhuluma ngomzalwane ozelwe uNkulunkulu, ongumntwana kaNkulunkulu. Lo othanda ozeleyo uthanda naye ozelwe nguye. Ayike asibambe la mangibuka isikhathi, kodwa nje ngifuna ukugcizelela ukuthi aba nomoya wokuhlakanipha, lo mphostoli Pawulu awukhulekelayo, babona ngokuthanda ozeleyo. Othanda ozeleyo uthanda nozelwe. Iqala lapho, ozele uJesu uNkulunkulu. Masithanda yena, sothanda noJesu ozelwe. Sithande nabazalwane abazelwe. Ngoba uthi uJesu, John 3 verse 3 and 5, uma ungazelwe ngokusha ngeke uwubone umbuso wezulu. Uma ungazelwe ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni wezulu. So kubiza ukuthi masithande ozeleyo uNkulunkulu Baba, bese sithanda ozelweyo uNkulunkulu Indodana uJesu Kristu, bese sithanda nabazalwane abazelwe, abaphila impilo engcwele, abakhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Angeke sikuhlonize ukuthi bakhona, hayi futhi bakhona abaningi abahamba begqamalazile, abekho kule ndlela engumncingo, baphethe yonke into, bayayenza imisebenzi, bambula amatshe, benza lokhuya nalokhuya. Hayi thina ke simkhonzeni uNkulunkulu ngobungcwele. Ngiyabonga, ngiyacela siguqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka, siyakubonga Nkosi Jesu ngakho konke osenzele khona. Udumo lungolwakho, lukufanele. Siyabonga ngale nkonzo, ikhulekela umndeni wakwaSitekeni wonke, Nkosi, osemanzini wonke, Nkosi, uphatheke kabuhlungu ngokuhanjelwa abathandiweyo babo. Nebandla ngiyalikhulekela, izisebenzi ngiyazikhulekela zasemishini kwasizabantu. Sizikhulekela sonke, Nkosi, esakhekile ngenxa yaleli khwezi, sakheka ngenxa yemfundiso zibeke kubaba umfundisi uSitekeni. Ngiyacela Nkosi ukuthi sonke usiduduze, sidinga induduzo evela kuwena. Sebenza ke Nkosi ngendlela emangalisayo, ulibuyele ibandla, uligcine, ulilondoloze ngoJesu Kristu Inkosi yethu ephilayo. Ngikhulekela ke abasekhaya lezwi, ngikhulekela abasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Bonke Nkosi bagcine ubalondoloze, nemindeni yabo bakhule ekwazini. Khulekela ukuthi bathole umoya wokuhlakanipha nomoya wokwambulela ekukwazini wena. Siyabonga ngoJesu Inkosi ephilayo, uJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyabonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, uyikho konke kithi. Siyamthanda bangcwele, ngiyanithanda Baba uNsibando ovalelisayo, uthi uJesu Kristu Inkosi. Ngiyabonga.